yilwa impi oyazi iqhamuka wokwazi ukubona umoya obhekene nawo ukuthi yabona ke manje bekuwukuthi sengibhekene nokuthi ukuze sikwazi ukuthandaza imthandazo aligned noNkulunkulu. Amen. And bese kuba khona amadimoni ama miscarriage into ayenzayo kumiswa anesikhathi kulikwa nesikhathi thola ukuthi njalo ngesikhathi esiwukuthi khona yenze empilweni yakho njalo makuJanuary uyagula wokwazi udila nemoya ehambisana nama miscarriage asebenzisa kakhulu isikhathi njalo makuyile nyanga wena kukhona into ezokwenzeka empilweni yakho kukhona ezokulimaza asibambene nenyama negazi sibambene nemoya nababusi asikwazi ukubona ukuthi okay manje sidile namadimoni ukuthi hallelujah Amen. kuna ama rejection thola ukuthi la asebenzana nama miscarriage lawo i rejection nawo asalithe kwi rejection khona ama opposing spirits lawo rejection nawo asebenzisa amazwi awukwazi ukuthi umoya we rejection noma I demon rejection uthi la demolisha because it's a demon and isebenzisa amazwi. You can only silence the words. Amazwi ayathulisa noma uyawakhansela noma uyawareversa. Amen. Jesus. Yazi ukuthi ulwa kanjani le demon. Amen. Any rejection lidinga ukusilenta litholiswe. Amen. Because into eliyenzayo liyakhuluma non-stop liyakhuluma. Hallelujah. We need to silence them in the spirit. We need to pray and ukuthi uNkulunkulu asiphe amandla ukuthi sikwazi kwasilenta ngegunya sinikeziwe igunya namandla ngoKristu Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ilo moya obefuna sibona namhlanje kwi-teaching namhlanje kuseni. Amen. Ukuthi yazi impi oyilwayo. Ngoba sizile ukudla nje uNkulunkulu uzosiveza ezinye izinto. Asikwazi ukuthi okay namhlanje uNkulunkulu ungibonisa ukuthi kukhona imbono oyibonulele ngamaphupho. Khona imbono engama open vision. Thola ukuthi awulele ubhekile. Khona eminye imbono thola ukuthi ungena kwi-trance awulele futhi awubhekile uphakathi nendawo. So kumele ukwazi understand igrace yakho yembono ukuthi isebenza kanjani. Amen. Ebese uyakwazi ukutadisha ukuthi njengamanje ngilwa le mpi manje empilweni. Amen. Hallelujah. Amen. Wenza njani ke? Ukuze ukwazi lemoya phela sikwazi ukukhuluma inkinga bese singazi uyixazulula kanjani. Yes. Indlela yokuqala yokulwa ukuze unqobe lemoya zingcwelise. Oh Jesus. Ngene enkonzweni yokuyihlambulula. Nkosi uJesu ngingcwelise. Ngisho ngathiwa ufuna ukulwa, ungalwi, ungakaphenduki, ungalwi, ungakayihlambulula. Ngoba uma uyihlambulula, uncisha uSathane ama-legal ground, uncisha igunya lokuthi akwazi kuma. Amen. Qala nje uyingcwelise. Uvuma izono zakho zonke. Uyihlambulule and set yourself up ngoba uzothi uyalwa ebese amadimoni ayakuhlula. Uyazi idimoni liyakwazi ukuthi uthi uyalwisa lithi wena ngoba kuwukuthi nje uvela uthule ngempela futhi. Amadimoni ayakwazi ukutshela indaba zakho. Liyakwazi ukutshela. Ngeke ngathi ngiyalwisa ngeyilanga nami ngikumoya lathi wena ngoba uluki extension nje usindisiwe. Bala ngaphoqa lendlela ukuthi ngathula. Cha noma ngingahleka. Ngaphoqa lendlela ukuthi ngathula bala ngoba la ngitshela indaba zami. Ila ngabona khona ukuthi i wrong extension. Ngathi ngiyalwa kanti uSathane unama legal grounds. Kukhona irecord aliphethe against me. Yes. Ngahluleka kanjalo ukulwa leyo ngithi ngiyayilwa kwelamoya. Kwabiza ukuthi ngibuyele emuva ngiyophenduka. Ukuze nje kungalokho ubuyele emuva, wovela uqale ngakho uphenduka. Ukuze uthi uyempini nje usuvele usumbhalisa amandla omqobo. Amen. Amen. Okulandelayo uclaima i-victory. Thizwe kaNkulunkulu okuzelwe uNkulunkulu kaNqobo izwe lonke. Izwe kaNkulunkulu lithi asikho isikhali esenzelwe thina
inkosi inikeziwe uqoba lize ilizwi kaNkulunkulu abamemukelayo ubaphila amandla negunya angaka-attack angakadile demon ngisadila nami ngoba ibesemhlabeni usuke nawe usagcoba impelezi yakho ukuze uthi uhamba uyepini usuvele uyifakile impelezi yakho nawe usuvele usubuya khona emsamo wakho. Amen. Angakadili nombono namademoni ngisadila nami ukuze ngithi bangiphuma ngiyolwa ngibuye ngiphethe unqoba ngesandla. Amen. Ngithele ihlambulula uclaima ivictory yakho. Okulandelayo hlomali ikhali zonke zikamoya ukuze ngikwazi ukumelana namaqhinga kaSathane namademoni akhe. Yes. Ungenzeka ukuthi uthenga uhamba igqoko sensindiso sashifta because ihelmet iyona yenza ukuthi ekhanda amademoni angakwazi uku-attack. Yes. So manje kaNkulunkulu nifake igqoko sensindiso nifake isivikelo esifuba esiwukulunga. Kungenzeka ukhutshwa umuntu waphendula ngenyama. Ngalesikhathi wenza njalo ukhumula isivikelo sesifuba. Yes. So ukuze la ngiyakhona ngathi ngiyaqala ngiya-attack amademoni angi-attack esifubeni uze omunye athi ngiyafa isibhobo wokwazi ukuthi awuvikelekile la. Uma selisela wokwazi ukuthi awuvikelekile wa-attack esiswini wokwazi ukuthi ibhande leqiniso. Bazalwane i-full armor iyaphila. Amen. Ikhali zonke zikamoya ziyaphila. Izwi kaNkulunkulu liyaphila. Lezi zinto esuke yishiwo la kuthiwa i-helmet, i-breastplate, izinto kukuthi asiyiboni ngamehlo enyama, izinto umzali nomzali ayigqokile lezo. Amen. Sihamba sigqokile ngoba kuyenzeka ukuthi uyahamba amademoni aku-attack. Kunemizi enemsamo la eyingozi. Uyothi wadlula kanti bajube for i-sacrifice. Uyafika ekhaya ibo wayingafa. Kuthiwa ukhaya lesibhobo waze wathula. Ucibisheliwe. Ungayigqokile i-breastplate isivikelo esifuba. Jesus. Umcibishelo wangena straight esifubeni. Kahle kahle wena unqotshiwe kamoya. Lesibhobo nje eyasenyameni. Hallelujah. Amen. You put on the full armor. You are shutting down all the operations of the marine world. Now cut. Uvala wonke ama-operation. Uma uvala yonke ama-operation imoya yomine, the east, the west, the north, the south bayalalela. Ngiyavala wonke ama-operation because uma ungavala ama-operation uzothi uyangena uzolwa la impilo uzoyilwa. Amakhamera akhontrola ukuthi ayasebenza. Ulwe uqede uthi yona usukhathele afika amademoni akuthobente kuthiwa uyaphi uthi ngisemguruza umnyango ukhala phezulu yini uhambe walwa impi welikamoya ungayigqokile i-full armor futhi ama-operations akhona ungawavalanga. Waqala wa-attack bazokwazi ukuthi wena u-attack because ama-operations akhona awukwazanga ukuthi wakuvala. And nabantu kukhona abasegeyithini, khona abasemnyango, khona abangaphakathi. Ungavalanga ama-operations bayakwazi ukuconnect aba-network uthi uzolwa umnqotsho wena. Thola ukuthi uhleli la umoya wakho uthunjwa kwasibanibani. Uhleli khona uvayelwe khona embodleleni. Wathi uyalwa walwa istori sakho ungasazi. Ngoba sinebantu ningasabi unikezwa amandla kokunikeza amandla. Kuphela nje manje kumele sikwazi ukulwa ngendlela e-right. Yes. Ukuze ungayitholi ushawa nayinto uzokwazi uyiqoba. Yes. Okulandelayo izwi kaNkulunkulu lithi akekho ngena endlini yesiqhwaga engasibophanga. You arrest the strong man.